namhlanje ngijabule kakhulu ngigrand uyimember uphelezelwa umuntu umuntu siyabonga kakhulu sivakashele namhlanje mawucabanga abantu baboneni laphana ubani uzowina ngendlela engibone ngayo umuntu odelelekayo ubukeka sengathi uyanyathela kulo culayo omuntu ufaka ikepisi ufune wina yakho na vele kahle kahle ngizivoice yakhe uyizwile ukuthi ishaya khona uthe mayifika ngomdelele ngathi hayi lo hayi ngazuzokwenzani behlapha uzodansa lezi zinto zamabhalo washintsha umuntu esikhaleni washintsha esifuni njengenyongo yaso hayi uyu umuntu engimbonile nalo sisi lo munye okade esho inkondlo yalo ade because she's good very good sabonga kakhulu ngizosibona izivakashele yabona ngibone namathenda ahlukahlukene lokuthiwa wamnandi futhi nomfana ka DJ Tira la sabona mfana ka DJ Tira sanibona kuhamba kanjani yebo sizwa kanjani nje ukula namhlanje ekhaya ngizizwa ngijabule kakhulu and it's good ukubona abantu abancane bekhula and also gaining confidence into abazenzayo so I think it's a good initiative ukuthi ba empowereke and then bakhona ukukhula into abazenzayo sabonga kakhulu uzivakashele manje ubona ukuthi ubani uzowina lapha ya talent show singakangeni ifeedback ngicabanga ukuthi bonke ba right but kumele bethi kwehlisa amahloni but I think for me the guy with the cap oculayo he stand a chance to be something because obviously maybe uthatheka kancane into kanjalo yabo nanokuthi kumele ehlisa amahloni but bonke they all talented I must say uma ngase bengilalele kade bebhekelele usho exactly siyabonga kakhulu ngathi singifike namhlanje uzivakashele bonga thina kuba la